Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Igala yazithulisa intokazi engumculi ka-Maskand uSiphesihle Zulu yaduma kakhulu ke ngengoma ethi utsotsi eshaya nokhuzani mpungose emva kokuthi ke iphunyukwe yiqatha emlonyeni. Sanibona nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi la nibola khona le video. Mangoqala usijona lelikhasi wamukelele igama lami usibonga konke wakantwando. Mothanda ke ungangibiza intatheli ka YouTube. Hey bafethu sesingaphakathi sesigalelekile ku 50,000 subscribers. Ngithi ke ngiyabonga kakhulu izandla zadlula ikhanda uNkulunkulu ke aze anibusisa. Siqhubeke njalo ke bafethu sisubscribe ngamandla sibheke khona lapha ku 60,000. Hey bafethu inkulu indaba ingumculi ka-Maskand uSiphesihle Zulu owaduma kakhulu ngengoma ethi utsotsi nenye ke asanda nakuyikhipha ke yona ethi ke umuntu ehambe qoma bafethu. So indaba evelile lapha inkundleni zokuxhumana kuvele kwasabalala izithombe zayo lentokazi nomunye ke ethandana naye uNtando Umkhize. Abantu abaningi bamangele kakhulu ke ukuthi uSiphesihle uthandana nabantu bobulili obufana naye. Emva kwalokho ke kanti bese kubuya ukuthi ke bebesebezoshada nayo lentokazi. Kanti ke lentokazi iveza ukuthi ke izoveza wonke amaqiniso ngaye uSiphesihle. Iyamsabisa ukuthi ke izoveza amavideo abo ocansi njengoba ke ibona ngazuthi akusefani njengakuqala. Asazi ukuthi ke izinto ngabe zijike kuphi. Kanti ke bathi indaba isuso ukuthi ukhuzani ke ukhuze wababaza ngayo lemkhuba kaSiphesihle naye ke lentokazi athandana nayo ukuthi yena ubona ngazuthi banamademoni akahambisani ke neze nento abayenzayo. Kanti ke yilapho ke oqale khona inkinga. So indaba zimbe bafethu lapha enkundleni zokuxhumana abantu bayakhuluma okuhlukahlukene futhi ke abaningi ebebenothando noSiphesihle sebeqale ke ukumxwaye. Mina ngibona ukuthi ngabe mhlawumbe ikhona into errong kule ndaba njengoba sazi ukuthi ke siphila ezweni lenkululeko futhi ke izinto ezikanje zivumelekile. Kanti ke bafethu indaba enjalo ke usukela namhlanje ngizothanda ukuzwa ukuthi wena nje uyikuphi ocabangayo. Cabanga ukuthi mhlawumbe into reasonable yini le abathi bazomshiyela yona uSiphesihle njengoba ke bese kuvela nanokuthi bazoshada nayo lentokazi. Lentokazi ikhala ukuthi ke iningi imali esispendile kuyena uSiphesihle futhi ke njengoba umuntu othanda impilo ephezulu engekho ezingeni lakhe. Kodwa ke manje hayi ke kathi sekuya ngokubheda. Mina ngitathela ka YouTube bafethu sengiyaphela khona la vele sivale le ndaba khona lapha ku comment section. Uzoshiya ke uvu lakho uthi wena ngabe luthini uvu lakho ngayo le ndaba. Mina ke sengiphuma kanje.